Ngabe senze elikhulu iphutha uma singathula ngathi asiwuboni umsebenzi owenziwa. Ngabe senze elikhulu iphutha uma singathula ngathi asiwuboni umsebenzi omuhle kangaka owenziwa iMarsh and Marsh eholwa uJesinta Ngobese Zuma. Kusho thina ke siHome Afavuke njengedangabani indoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo. Ndoda bayifaka emgodini wezingonyama yaphuma iphila indoda bayifaka emlilweni uvutha amalanga baphuma inganamyocu. Ngiphakathi weingane zakwethu ngabe senze elikhulu iphutha uma singathula ngathi asiwuboni umsebenzi omhle kangaka owenziwa iMarsh and Marsh eholwa uJesinta Ngobese ebambisene nabanye abaholi abaqavile kaZulu esingabala kubona ophakela umthakathi nabongizwe emchunu nabanye nje abaholi abaphambile lapha ya kuMarsh and Marsh. Siyabonga kakhulu kumsebenzi owenziwa iMarsh and Marsh. Siyokhumbula ke bafowethu ukuthi lapha eEast London kumiswe inkosi, kubekwe inkosi yaseNigeria lapha eEast London. Lapha eEast London kwesigodini samaXhosa. Kodwa iMarsh and Marsh ithathe isinqumo sokusuka la eKZN ilibangise khona eEastern Cape eEast London. Ekhona amaXhosa ethule. Ikhona iking of the Xhosa nation but ithule. Yazi bafowethu siyolikhuluma iqiniso. Siyolimela iqiniso linjengoba linjalo. Izwe lakithi kahlehle ukube akekho uZulu ngeba kade lahamba lelizwe lakithi. Abantu abakwazi ukuvuka balwe na yonke into ecindezela izwe lakithi uZulu. Abanye abathule. AmaXhosa athula bafethu, athula vala imlomo amaXhosa. Kubekwa kwenzeka amanyala, kwenzeka udoti. Kuzobekwa iking. Mayimini kuzobekwa inkosi. Kuzobekwa inkosi endaweni yawo yaseNigeria endaweni yamaXhosa. Athula amaXhosa. Nithula nithini maXhosa? King of the Xhosa nation, wena uthula uthini? Yazi ziningi izinto engayibala la. Ziningi izinto engayibala uZulu evuka emange inyawo izwe lihamba. Ngaba kade lelizwe lahamba ukuba uZulu akekho. Ngaba kade lahamba lelizwe. Because abantu balelizwe amanye ezinye izizwe ezimnyama zalelizwe lakithi zi useless. Azinaki zinalento okuthiwa ignorance. You can't ignore into ecindezela ilungelo lakho, ecindezela isiko lakho, ecindezela ubuntu bakho. How can you ignore into efana naleyo? Angisayikhulumi ke amaXhosa. I'm from Eastern Cape. But the truth is that ukube akekho uZulu ngeba lelizwe kade lahamba. Uyabona nje kade ngikhuluma nezinye izinsizwa zasemampondweni eEastern Cape ngalento yokuvotelwa kweqembu elisicindezelayo kulelizwe lakithi. Bekade ngikhuluma ngalento ukuthi bona basamile nje nokuvotela umuntu ababonayo ukuthi akasenze lutho uyasicindezela. Ngabona ukuthi kulele kunye la. Laba abantu banenkani. Nami ngiyimpondo njengoba ngikhuluma la. Mampondo akithi ninenkani ebhedayo inkani. Unganenkani ngento ecindezela wena ube nenkani wena ngento engakusizi ngalutho ube nenkani wena uthi wena hayi kungcono ingcono ngani wena ungcono ngani wena mayingcono wena ungcono ngani phela mayingcono mayishintsha wena ube ngcono wena ungcono ngani uzuthi lento ingcono oyinikeza amandla ikwenze wena wangcono ngani
bafethu asivukeni la amaXhosa, asivukeni la emaqandeni. Sizwe sonke nje esikhona eSouth Africa, sizwe simnyama. Angibali maXhosa kuphela, zonke nje izizwe ezimnyama zalelizwe lakithi, ngibala beSuthu, lonke uhlango lumnyama. Vukani la, vukani la. Why nifuna ukumelwa uZulu kuyo yonke into? Why kuUZulu kuphela ohleli? Abanye balala ubuthongo. Izwe liyohamba, izwe nilele ubuthongo. Izwe lethu lathathwa lanikezwa abamhlophe, salala. Namanje selinikezwa Nigeria, silele. Sivuka nini kanti? Hayi ngeke, hayikhona bafowethu, hayikhona. Lento iyacasula. Yabo nje bangikhuluma kanje, ngicasukile. Iyacasula lento ukuthi silale ngalendlela. Kusuka la oJesinta, kusuka la eMarsh and Marsh iya eEastern Cape. Bekhona abantu base-Eastern Cape, bakhona njalo abathemba amandla abanawo. Kusuka oJesinta la baya eEastern Cape beyolwela leyanto, beyolwa naleyanto enzeka lapha, lo msangano wenzeka lapha, kubekwe iking yaseNigeria ibekwa lapha eEast London. Thula iking yase-Eastern Cape yamaXhosa, thula amalokhuzana, athula amaXhosa, akukhulunywa. Bawujabula ngoba sekufika amaZulu, amazulu nina aniyithembini, nina nawo inamandla. Indaba umuntu angafuni ukulwela into yakhe, into yakho musufuna ukulwela omunye umuntu, zilwele wena. WaZulu indumZulu, umZulu ayikho into eyenzeka la kaZulu, la eKZN umZulu angasukuma ayilwele yena. UmZulu uyasukuma ayilwele, akadingi omunye umuntu, akadingi ukulekelelwa. Why nina maXhosa? Why? Siyabonga kakhulu kweMarsh and Marsh. Siyabona umsebenzi eniwenzayo bafowethu, muhle kakhulu. Inhle kakhulu into eniyenzele lapha eEast London. Inhle kakhulu into ukuthi niyolwa nale nto eyenzeka lapha ya. Lo wadoto owenzeka lapha ya wokubekwa kweking. Abantu base-Eastern Cape babusisiwe ngendlela eyisimanga. Babusisiwe kunenhlangano lapha eEastern Cape edominator eEastern Cape, ufuze ngabe abantu base-Eastern Cape bakhipha lo doto kade bacindezele, bathathe le nhlangano bayibeke phezulu. I-ATM ikhona lapha, babusisiwe, unozungula lapha, abaholi abaqotho, abaholi abamatured, abakhulile emqondweni balapha eEastern Cape, abakuleya ATM. Kodwa bayibona lo ATM abantu base-Eastern Cape ngendlela abalala ngayo, balela ubuthongo obudala ubuthongo. Angibonge nganza kwethu, siyafisa izwe lethu libuyele esimeni, ngoba izwe lethu bayalidla abantu bokufika, basidayisela isidakamizwa, kwenzeka yonke into engcolile in our country. It is very painful, but abantu bakithi abanye balele, umZulu kuphela osalwa nale nkinga esibhekene nayo. Siyabonga kakhulu, inkosi ithela umuntu.